Sanibonani Mzansi, ngiyanibingelela futhi ngiyanamukela khona la ku-Aheko TV kuzo zonke indawo la sifinyelela khona. I'm your host uNothando uNothi wakandlovu, intokazi yomZulu, umpongo kazingelwayo. Abanye bangibiza ngesiphithiphithi, abanye baze bangibize ngaso istudio la sentokazi yomZulu. Qhamuka bamshalazele uFlathela shiya amagama akhe ngemuva, bangaziyo ke bathi ngunsizwa aziyamlandela. Namhlanje ke ngihambi ngedwa, ngihamba naye ke nje la udokotela Mhlanga. Umbukele emakhaya bangicelile ukuthi ngimphathe sibe naye la ku-Aheko TV. Sizokhuluma ngendaba ejule kakhulu ephatha ukuthwala nomuntu wesifazane. Kodwa ngizocela ukuthi ukwenze mbukele emakhaya ukuthi ugijime uye lapha uyosubscribe ukuze uzokwazi ukuthi uthole wonke ama-video wethu esiwafakayo la ku-Aheko TV. Uphinde futhi ushare uye lapha on Facebook isikhona ezi-Aheko TV. Ngiphinde ngibe khona nami intokazi yomZulu ezinothando nothi intokazi yomuzulu on Facebook. Dokotela ngisacela ukuthi ngikwamukele phinde futhi ngikubingelele ku-Aheko TV. Ngisacela ukuthi ubingelele ababukele emakhaya. Asibabingelele babukele emakhaya, obabingelelayo ubabudokotela Mhlanga. Abaningi bambiza indumandumane edume esizweni noma akadumi ngaleyo ndlela. Ngiyanibingelela nina nonke lapho kwi-Aheko TV. Nami namhlanje ngithe ake ngiba khona ngimenyiwe kanangu singeze ukuthi hayi dokotela bakudinga lapha, ngathi kukhona la abantu abafisa ukukubuza khona ngoba ngathi no ngizogcina ngibe khona ngoba sengifikile ke namhlanje. Bathe bake bangibuza laphayana mayelana nezihloko zezinto nanokuthwala, ngoba abantu abaningi njengoba abantu bangazi ngumuntu othwalisayo, ngumuntu osebenzisa izinto ezimayelana nokuthwala. Ngizochaza kwabanzi namhlanje ngalezi zinto. Ngiyabonga kakhulu. Oh wow, siyabonga dokotela, wayibeka kahle, wayihlaba esikhonkosini. Ngizocela ukuthi uchazele umbukele emakhaya ukuthi ubani udokotela Mhlanga, uqhamukaphi, uqale nini futhi abe umelaphi, njengoba siyabona na ukuthi umncane ngendlela eyisimanga. So sifuna ukuthi sithole ukuthi udokotela Mhlanga uqhamukaphi, usebenzela kuphi, waqala nini futhi ukuthi abe umelaphi. Udokotela Mhlanga uqhamuka endaweni yaseThekwini eKZN. Ukuba umelaphi ngaqala 2014 kwaNongoma ePakistan. Abaningi bangazela khona la ngikhulele khona. Ngiyindoda ke ethe kucuba kancane ngoba nasolimini ngibuya ngiphazamiseka. Uma wami ongizalayo ke umama odabuka eMtube endaweni yaseMadwaleni. Uzothi ubaba insizwa ke edume kakhulu yaseMamboni, yayithwalisa amabhuni nabelungu. Abantu abaningi mawukhuluma ngeMamboni nje bayayazi. Mina umuntu wasala wathatha lezo khwama 2014 to 2015 ila ngaswa khona, ngahamba ngayohlala endaweni yaseMozambique eMamboni la ngathatha khona ikhwama zami zokunyanga. Ngabuya ngazohlala kwaNongoma, ngaqala ngasebenza abantu to 2016. 2017 ngase ngakho umuzi wami ehluhluwe njengoba abaningi basazi isiteji sami lapha emganwini nemoto zami. Bathi abantu nabo sebangibona ngesimo ngase nginanempilo ngase ngiphile yona, nabantu ngase ngihamba nabo babona ngeyimoto nezinto eziningi ngase ngiphatha ngoba ngiyindoda engathi manqala izinto zathi ukuphakama. Ngabuya futhi ngaphakamisa amanye amadoda. Namanje mawufika emzini wami ufica imoto zakwaNokusho nje epakile emagqekeni, nanabantu futhi abahlezi bafika lapha ekhaya engibasizayo. Njengamanje ngoba ngilapha ke ngila eThekwini eQueensmead eMbilo, ngiyasebenzela eThekwini, ngiyasebenzela futhi kwaNongoma, ngiyasebenzela eThekwini ehluhluwe, kodwa full time yami ngitholakala la eThekwini eMtuba nakwaNongoma kunamakhemesi naseMbonamba. Okay, dokotela siyabonga kakhulu. Namhlanje mbukele emakhaya sithinta udaba olujule kakhulu. Ngiyazi ukuthi ziningi izitori ezike ziqhamuke nizizwe ngalolu daba esobe sikhuluma ngalo namhlanje. Sikhuluma ngokuthi umbona kanjani umuntu, kuyingozi kangakanani ukuthandana nomuntu othwele umuntu wesifazane. Singakushiyi futhi nokuthi abantu besifazane nabo bayathwala, nabantu besilisa futhi bayaba sengozini ngokuthi bathandane nabantu babe sebudlalweni nabantu abathwele besifazane. Okay dokotela, ngisacela ukuthi sisheshe lento siyicacise, kuyini ukuthwala? Ukuthwala ngasho ukuthi ukukhuphula amandla umuntu, sikhuphula amayinyanga, sikhuphula imimoya, sibnikezwa something. Kodwa mase sikhuluma ngokuthwala ngisuka sengikhuluma ngento engikunikeza yona esayidini oba nama secret
oba nawo empilweni yakho. Ukuthwala kuyahlukana, ukuthwala kuba mina engikwenzayo ngisho ukuthi ku5. Kuba khona abantu abancane enginabo ekhaya, kuba khona futhi intokazi emhlophe ehlala emanzini enginayo ekhaya, bese kuba khona futhi nezigubhu ezikhulumayo. Kuphinde kuba khona futhi nezithimela okungeke ngikusho ngogama. Kubuya futhi kube khona nensizwa rent. Zonke lezo zinto ngibiza ukuthi ukuthwala ngoba mangizokwenzela zona kuyakuphoqa ukuthi kumele uyoba nesacrifice ethile ekhaya ozophila nayo ube rich. Kuyingozi kangakanani ukuthola dokotela? Ukuthwala ngisho ukuthi kumnikazi akusiyingozi ngoba ngisuka ngikutshenile mina leyo mgomo engikunika yona ukuthi uyokwenza u1 no2 no3, kodwa kubantu ophila nabo noma kumuntu oganene nayo kusuka kukhona ubungozi ngoba lento isuka yazi wena engikunikeza wena. Makuthi uhlala ekhaya ngenza sure ukuthi mawulanda lento kumele ngikuxhumanise naye nabantu bakini ukuze lento engabaphendukeli. Makuthi umuntu ohamba wedwa ngiyakusebenza kodwa ubungozi busuka bukhona kubangani noma kumuntu osuka obambisene naye noma abantu labo hlezi basebenzisa ngoba lento ihlezi ifuna ukuphakama, iyaphakanyiswa ayigcini njengoba uyithatha uyoyibeka. Kumele kuhlezi kuba khona okuvuselelayo ukuziphakama. Okay dokotela, ngisacela ukuthi simchazisele kahle umbukeli emakhaya izigaba zokuthwala ukuthi zihlukene kangaki and zikanjani. Izigaba zokuthwala enke mina ngikuchaza kakhulu kubalaleli ngoba nami ngibuya ngikusebenzisa. Angithwele kodwa njengoba ngiyinyanga futhi ngafunda lezi zinto mangifuna ngiyazenzela. Lapha ekhaya kukhona amadoda enginawo abaningi bathi amadoda omgede. Lezi insizwa mangizenzela umuntu kuke kubuya kube khona ukuthi ehamba noma ephila nako kubuya kufuna ukuphakama ngomuntu wesifazane akafi, kodwa kuyamphoqa ukuthi kumele athole umuntu wesifazane ome kahle, oright, osezingeni elithile futhi okuyimuntu okuwumuntu onogazi nabantu ombethe. Ngingasho ukuthi njengalabo sisi othi ba right babukeka ngoba mawusuka lento awusheli abantu baziqhamukela wena uyakhomba ngesithupha bazizele bona kuwena. Lapho kuyakuphoqa ukuthi lo muntu uhambe naye endlini ngifika nikwazi ukuphakamisa lento. Kube khona futhi nalento yomuntu wesimama. Lento yomuntu wesimama nayo ibuye isebenza ngokuthi mawuphila nayo kumele mawumuntu wesifazane uthola besilisa, mawumuntu wesilisa uthola besifazane ukuzithola amandla ngoba ayikwazi ukudedela into yokuthenga ingazange kubona ngaseso kumuntu wesilisa noma kumuntu wesifazane. Okay, mbukele emakhaya hleli naye namhlanje udokotela Mhlanga. Sikhuluma ngayo indaba yokuthwala ukuthi kuyingozi kangakanani kumuntu wesifazane ukuthi abe sebudlelwaneni nomuntu othwele. Dokotela, sacela ukuthi uchazele umbukele emakhaya ukuthi umuntu wesifazane umbona kanjani umuntu othwele. Umuntu wesifazane ukuze umbone umuntu ukuthi uthwele njengoba ngumhlanga noma kubantu abafika ekhaya, kuba umuntu oba quiet. Lo muntu akubi umuntu mhlawumbe othanda izinto kakhulu, akubi umuntu othanda mhlawumbe umshek noma kuba umuntu ophuzayo, akubi umuntu okhuluma kakhulu, kuba umuntu oquiet. Kungenzeka lo muntu futhi mhlawumbe uhamba ngeRange Rover mhlawumbe, kodwa mase uthandana naye noma usanda kuthola uyakwazi ukuthola nendaweni lezi zibiza njengomhlanga ko getaway endaweni ezithize edumile la kudliwa khona imali. Akuthengela zonke izinto uyifunayo akunikeza, even imoto uyakunika lo muntu lo ngoba kusuka kukhona into ejulile kumele wena naye ekugcineni niyenze ukuze umcebo wakho uphakama. Akube ke umuntu othanda izinto, even ngisho ningaya ema-KFC kuba umuntu osale emotweni akakuthandi ukuphuma phakathi kwabantu. Isiphi lesigaba lesi dokotela sokuthwala okudingeka ukuthi manje sikufanele kube khona umuntu wesifazane ukuthi amsebenzise? Isigaba ngingasho ukuthi kukhona umuntu wesifazane noma wesilisa ngithi mangikunika yena kuyakuphoqa ukuthi kuhamba kufika la khona okudinga ukuthi uthole umuntu wesilisa noma wesifazane ayokhanela ngasese lento ikwazi ukubona bese ethi dedela into yokuthenga. Kuke kufuneka ukuthi lento kwesinye isikhathi ngiyenza mina ngesigaba sakudala njengoThomas ikholwa ngokubona. Kumele ke kuyoba khona ukuthi mawuyifunela intombi ufike ibuka intombi, mayiqeda ukubona intombi ngabe siyakunikeza le nto ufika uyicele kuyona ngoba mayingayibonanga intokazi ayikwazi nayo ukudedela. Mbukele emakhaya inzima lento le yokuthwala ngoba kwesinye isikhathi udokotela uyakungaboni ukuthi lo muntu uthwele. Akukho lula ukumbona umuntu ukuthi ethwele, ubona ngoba mhlawumbe maku ukuthi uyakuthanda ngempela asuka sekuchazela ukuthi cha mina nginalo muzi nginalezi imoto ngoba nginento ethile. Maye kuthanda maye ngakuthanda akukho lula ukumbona umuntu othwele uqashe kakhulu. Ungaze usukele ungathula ukuthi uthwele, othwele ungeke ukubona, ngeke akukhombise. Uyobona wena ngendlela ekutha ngayo ngoba imali kuba into ehlale khona kuyena engapheli, kuba into ehlala ayisebenzisa. Even wena usukothana naye uzosebenzisa yonke into oyifunayo ekhaya. Akubi umuntu othanda ukukhuluma futhi akubi umuntu othanda ukudla.
Okay, ngisacela ukuqwashisa umbukeli emakhaya ukuthi let's say-ke nangomuntu wesifazane usibukele njengamanje unomuntu wesilisa athandana naye onemali yonke omenzela zonke izinto. Izini izinto ekumele azizwe ayifile emzimbeni wakhe egazini lakhe noshintsho oluba khona empilweni yakhe uma sethandana nomuntu othwele. Igaba zokuthwala ayifani futhi makukuthi umuntu mhlawumbe ethandana nomuntu othwele kuke kuba khona okuphoqa ukuthi kumele ulande abafazi abahlukahlukene ngoba umuntu othwele akuba umuntu oganiwe. Uma kuthiwa lo muntu uganiwe unezingane kuyamphoqa ukuthi mayefika kumina elanda into kumele ngibasebenza bobabili umfazi nendoda ukuze bayophila impilo emnandi kungabi khona inkinga. Umuntu othweleke laba abasebancane njengathi abadriver lezi moto njengalezi engihamba ngazo kuyamphoqa ukuthi kuba umuntu ongenayo umuntu wesifazane kodwa ilanga nelanga kuyamphoqa ukuthi kuba nentombi efika endlini ukuzinyusa umcebe egazini ngoba lo muntu methula umuntu wesifazane kunyuka amabhizinisi usebenza kahle kahle ngalento engaseso komuntu wesifazane ukuze izinto zakhe zenzeke. Umuntu wesifazane esuke kanjalo ke ukuza ezizwa ama feelings kuqala ekutheni mhlawumbe mako ukuthi balele kuba khona into eqala esibelethweni ngathi kuba khona into ezobabhlunganyana bese kubuya segazini kuba khona ngathi yabona uma umuntu esuke ebamba ingane noma eqeda ukumitha naye umuntu othweleke mawukuthi ulele naye usuke uzizwa ngathi kunengane oyibambile noma kunento esuke ikhona kuwena kodwa ekugcineni lento esuke basesibelethweni ayihlali ibuya siyahamba emzimbeni ingakho igcine badentrowa ngisho naseshwini ungaba fithi kodwa masukuthandana nomuntu othwele kuyakwazi ukuthi umzimba wakho wehle usala umise nje kweqoqanyana nje umzimba uyaphela. Kuyakuphoqa ukuthi lento uphuthume esikhipha ingathathi isikhathi esithe ngoba igcine kudla emzimbeni ukhuluphala ngaphezulu umbona ngamabele nanamahlombe ukuthi ayakhuluphala. Lo muntu usuka sesiyisebenzisile inhlanhla yakhe kusuka sekuwumuntu. Okay dokotela-ke nangu usethandana naye umuntu othwele ngabe kuyayiphazamisa yini impilo yakho ukuthi kuvaleke iy'nhlanhla zakhe? Ngingasho ukuthi kuyayiphazamisa ngoba ma umuntu ombethe akumele izinto zakhe buyithathwe kumele zivulwe njengoba nathi hlala sithandaza sikhanyisa amakhandlela. Ma uzothandana nomuntu othwele wena thina sifika sithatha le nhlanhla onayo emzimbeni wakho thina sifika sithatha lokho onakho that's why namadlozi agcina kulahla usala umuntu ophila seyedwa mhlawumbe songaphila ngalo 350 kodwa nasemzimbeni kuba khona ukuhlukumezeka kuyakuphoqa ukuthi lento masuzizwa ukuthi ikhona noma siyakungena noma yenzakalile kuwena uphuthume kubantu abazokusiza abangabelaphi bayikhipha ngoba yakudentrowa naseshuni ekugcineni uzophupha ngathi kuba khona ingane yakho noma kuba khona isilwanyana ngathi kuba khona into ekulalayo ungenze ukuthi ulele uvuke ekseni usumanzi ngathi kunomuntu wesilisa ungazange umbone ngoba lento mawake waqala ubaba ayisagcini lapho iyohlezi ize kuwena ngoba esuka sewunkosikazi wakhe. Esikwazi. Yes. Dokotela niyakwazi ukuthi nimsize umuntu wesifazane obhekene naleyo nkinga ningodokotela? Umuntu wesifazane esuke ebhekene naleyo nkinga mina ngumhlanga ngikasho ukuthi ngiyamsiza ngoba makuthi uyaqhamuka ngifika ngiyabuka lapha emakhosini ngiyibona ukuthi lento sikhona kuba nezintelezi engimsebenza ngazo emzimbeni ngiphinda ngiyomgeza silahle lento kuze noma kuthiwa siyabuya ayibi sabona yena mayifika lapha ayisamtholi lo muntu esuka sikhonjiswe yena ifica singasenayo indawo iyabaleka ke lo muntu uyakwazi ukuqhubekela phila impilo. Mbukele emakhaya namhlanje sihleli naye udokotela Mhlanga sidingida lona lolu daba olujule kakhulu lokuthi umbona kanjani umuntu wesifazane ukuthi uthandana nomuntu othwele. Dokotela ngiyazi ukuthi akusiko lokho kuphela okwenza. Ngisacela ukuthi uchazisele umbukele emakhaya ukuthi iziphi izinto othi mayengabe eze kuwena azi ukuthi zu-showcase uyazenza. Izinto mina engasho ukuthi ngiyazenza lapha ezu-showcase ey'ntweni zokuthwala iy'thwala nginazo ngibuye nazo emamboni ziningi kukhetha yona umuntu zikhona ezisebenza ngegazi zikhona ezingalisebenzisi igazi zikhona ezihlanyisayo zikhona ezibolekwayo futhi uphinde uyibuyise. Ngingasho ukuthi umuntu wesimama lapha ekhaya ngiyamenza futhi nginaye ngimfuyile likhona edamenke engibafaka kulona abantu mase bayifuna lento ngoba mina ngikuthembisa into ungayiboni mawulanda into kumina noma ungathi umfana omfishane noma ulanda umuntokazi into yokuqala kuyenza kuwena ngiyahamba ngiyokhulumisa naye lo muntu umbone bese uyamthatha angikwazi ukuthatha umuthi mina ngikunikeze ngithi uhamba uyobona phambili kumele ufike uyibona kuqala lento ukuthi nami ikhona iyangisebenzela futhi ukhulume nayo bese uyakhululeka ke nento yakuhamba mina ngiyobe sengikutshela ukuthi lento isebenza u1 no2 no3 no4 idlu 1 no3 no4 no4 mawungasayifuni futhi wenza u1 no2 no3 no4
ubuye kumina siyibulale akuhluphi. Zibaningi futhi akungeke ngichaza mhlawumbe zonke. Kuba khona abafana enginabo lapha ekhaya, kuba khona abantu engikwazi ukubakhanda mongwesifazane ngikunika owesilisa, mongwesilisa ngikunika owesifazane. Kuphinda futhi kuba khona lezo group ekhuluma engiyithela imimoya phakathi, bese kuba khona ke imithi ukuthi ngiphakamisa abantu bangathwele, ngoba mangikhuluma ngokuthwala ngisuka ngikhuluma ngento ekuphoqelelayo. Kube khona futhi indishi enginayo, mangikhuluma ngendishi ngifika ngifaka imithi bese ngiyageza, kuvela mhlawumbe lapho opopoya aba u5 bese nginika umesa ngithi shaya owodwa. Mawushaya owodwa ke izinto zakhe suka sikhuphukile kulabo popayi. Kuba abapopayi mhlawumbe thoja abantu abaziyo abasekhaya noma abayihlobo kuwena abasondelene nawe. Okay, imbukelo emakhaya namhlanje behleli naye udokotela Mhlanga. Sikhuluma ngayo ke indaba yokuthwala. Dokotela, ngisacela ukuthi utshela ababukeli ukuthi usebenzela kuphi, ushiye nenombolo zakho. Indawo engitholakala kuyona la eThekwini ngilapha eMbili eQueen's Meeting ngasespa ma umuntu efuna lezi zinto. Kodwa mase kuphoqa ukuthi umuntu kumele ngimthwalise noma kumele ngimnikeze isilwane. Kuya ngayo umuntu ukuthi yini esuka efuna, ngoba kukhona ezidinga igazi, kukhona ezingalidingi. Kuyangiphoqa ukuthi ngithatha lo muntu ngihamba naye ngiyomsebenzela edamini, ngoba ngeke ngiba nedamu enginalo. Idamu lami lingasendwendo la nginendawo khona, nginendlu nakhona nginesigodlo. Lapho masiya khona suka sesiyojula ngento yokuthakatha lapho ukuthi saki into yomcebo. Ungakwazi ukuthola lento ongazange uchithe igazi. Hayi ukuthi zonke zifuna amagazi, okusuka kufuna igazi kusuka kuphoqa, ngoba lapho usuka sujahile. Kuba khona indlela ezinqamlelayo, kuba khona indlela ezihamba kancane. Ngoba mangizokwakhela lento kukhona into shothi mhlawumbe mangikwenzela ngikutshela ukuthi mhlawumbe uzolinda u3 months isebenze. Bese kuba khona umuntu othi mina ngifuna imali even namhlanje. Lapho kuyakuphoqa ukuthi kumele kuba khona isilwane osinqumayo ukuza lento ishesha kuba fast ikulandela umcebo. Ma ungafuni lokho siyakwazi futhi ukwakhela into ozophila nayo engayona icontract engabulala umuntu ekhaya, ephila nje ngemali. Njengami mina njalo ngonyaka makuphela unyaka kuba nemali engangu100,000 engiyilahla emanzini enginawo lapha ekhaya. Yes. Sacela ukuthi ushiye inombolo zakho zocingo. Inamba abangangithola kuyona abafuna ukuthwala noma abafuna ama-products noma abafuna ukukhuphula lezinto noma abafuna ukususa izitha zabo noma abafuna ukubuyisela abantu babo laba abashiyanayo ngoba kuba nokulwa, ithi 079 13 99643 iya WhatsApp, iyafoneleka futhi. Mabangangitholanga kule ke ibakhona futhi enye agent nayo ithi 079 600 9160 on Facebook. uFacebook ke ngoba ngangumfundisi ngagcina sengijoyina kakhulu ngapha ngubishop Mhlanga. Yes. KuFacebook bangangithola kuona, kodwa ngibuya ngingathanda ukuthi bangicinga kuFacebook ngoba baningi kuFacebook ababudethwa abantu futhi nami angisawudlala uFacebook. Ngithi mangivula uFacebook bafika bawuthatha, ngibona sekungena imessage ekhodi ngapha kumina bese bafaka izithombe zami, badla ngazi imali, baqola abantu, benza zonke lezo zinto. Into engathi showcase umuntu uzongithola kuyona uWhatsApp wami futhi bawu2. Ma ungangitholi kulomunye uzongcinga kulona ogcina ngo643. Ma ungangitholi kulo ngaWhatsApp lonogcina ngo6 uzothola umuntu wesifazane. Makuthi mhlawumbe naye ifoni kwesinye isikhathi esuka iba kumina ngoba neagent ebuye ehambe engabe bikho la esemakhaya. Mbukelo emakhaya namhlanje behleli naye udokotela Mhlaba. Zikhona ke izinamba zakhe ziyavela la escreenini. Uyathwalisa, ungumelaphi wendabuko. Uyazi la kwi TV ayikho into esiqhakambisalo ngale kokwazi kabanzi ngamasiko ethu. Igama lami ngingunothando uNothiwa kaNdlovu, intokazi yomZulu. Sobonana ngokuzayo.